chapter 18 verse 38. First Kings chapter 18 verse 38. Yes ma'am. 38. Yes. Wawusuwehla umlilo kaJehova. Wawuqeda umnikelo wokushiswa. Nezinkuni namatshe nothuli. Wakhotha amanzi asemseleni. Abantu bonke sebekubonile lokho bawa ngobuso babo. Bathi uJehova nguye onguNkulunkulu. uJehova nguye onguNkulunkulu. Jesus. Cela ukhuleke ma. Baba wethu longcwele egameni lika Jesu waseNazaretha namhlanje babe emini yanzambama siphambi kwakho walongcwele yithi laba uyazazi babe idingo zethu egameni lika Jesu sesisondelile ke nkonzo ngani siqelile babe eqaleni kwenkonzo sathi baba siyaqela nako sokwenza kodwa manje kusikhathi babe sezwi lakho baba longcwele egameni lika Jesu sawumile ke babe uNkulunkulu wethu umntanakho phambi kwethu uNkulunkulu wethu onamandla siyamazi simjwayele kodwa sifuna wena uNkulunkulu wethu umembathise babe ngomlilo uNkulunkulu wethu ogcwele babe umsebenzise kuhle kwembongolo owayisebenzisa ngelinye lemalanga babe ake usebabe ukwejwayele ukuphambi kwethu sithi babe longcwele sifuna wena uNkulunkulu khulumisane babe nezimpilo zethu namhlanje mawufuna babe kusiyala siyavuma yithi laba sithi babe qondzisa uNkulunkulu wethu babe indlela zethu egameni lika Jesu waseNazaretha simelana nalokhona ukuphithizela okukhona enhlizweni zethu uNkulunkulu wethu okungatshalwanga nguwe right now egameni lika Jesu kuyashabalala kusikhathi babe sokukhuluma wena konke kuyathobela uNkulunkulu wethu baba wethu lonamandla ukukhuluma kwakho egameni lika Jesu senzele umusa ukuthi lona loyo khona la izwi lakho malingamendluli kodwa malifinyelele babe kithi siyabonga egameni lika Jesu baba wethu lonamandla sisize babe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha amen. Amen. Bazalwane la sifunda encwadini yamakhosi oqala First Kings chapter 18 sifunda verse 38. Namhlanje bazalwane ngivumeleni if I am to give the message or umlayezo wami ngutitlile ngithi uphi umlilo. Eluphi. The title of my message namhlanje mfundisi Sibiya ithi uphi umlilo. In Genesis chapter 22 mfundisi Nobanda the Bible says uNkulunkulu ezotesta uAbraham ukukholwa kwakhe wa provide ngayo yonke into umntwana wabuza ukuthi baba ngiyazibona zonke izinto nanani but iphi imvu yomhlatshelo. Amen. Good God. Namhlanje mina ngifuna ukuthi ngiyazibona zonke izinto zikhona but uphi umlilo. Amen. Hallelujah. Ngoba kunomhlabeleli othi owesuthu mamnobhanda uthi kayilikai liJesu nkaya. Niyezwa bazalwane awuyi nepulpit la uyakho yabakhasaya ipulpit ayizukuvulela iminyango but uJesu uzokuvulela umnyango uthi lo mhlabeleli kayilikai liJesu nkaya not libandla laka not with the church but liJesu nkaya not with my friends but with Jesus I can go. Jesus. Amen. Ngicela ukukhuluma lamazwi sihambe semakhaya lithi Bible la sifunda khona mama qala futhi ufunde wawusuwehla umlilo kaJehova wawusuwehla umlilo kaJehova babusibiya namhlanje ngizeleni la ngize kuzovusa abantu bomlilo. Jesus.
emabandleni kuphole nje kubanda nje ingoba abantu bomlilo abekho. Jesus. Izinto zenzakala kanje emphakathini, imphakathi ishayeke sikhona into eshodayo kushoda umlilo. Amen. Ubaba bekezela phambili ezondlulisa ubufakazi uke wandlula kuyo le ndaba ekhuluma ngoPaul ukuthi uPaul asesiqhingini saseMelita egodola kwabasa umlilo waveza inyoka uma ifuduma. Yebazalwane, uma nifuna ukuthi isitha sisuke kini sibaleke basana umlilo. Jesus. Qhubeka ma. Wawuqeda umnikelo wokushiswa. Yes. Nezinkulu. Yes. Namatshe. Yes. Nothu. Yes. Wakhotha amanzi asemseleni. Yes. Ake siqaleni labazalwane sibukeni la ukuthi umlilo uchaza ukuthini. The Bible uma silifunda umfundisi noBhanda encwadini yamaHebheru lithi Bible Jesus Christ noma uNkulunkulu wethu he's a consuming fire. Yes. Ngamanye amagama bazalwane ngazi ukuthi nizoyizwa. Bazalwane, why nisaba ukubiza umlilo? Emabandleni kwenze njani kwangabizwa umlilo? Ngokuba mele siubize umlilo. Khumbulani bazalwane, masibiza umlilo siyehlisa uNkulunkulu yena. Umlilo awuzukuza uze nje mahhala. Uzofika usebenze. Noma usebenza usebenza nakuwe. Ngokuba umlilo mawuwehla nejudgment. Umlilo mawuwehla neperfection. Umlilo mawuwehla nedeliverance. Umlilo mawuwehla nerestoration. Umlilo mawuwehla nebreakthrough. Umlilo mawuwehla nehealing yakho. Umlilo. Mlilo sikwazi ukuhamba singabantu singavuthi. Amen. Sidinga umlilo. Baba wami sidinga umlilo. Asidinga into eni. Why nisaba ukubiza umlilo? Umlilo unamandla as the same as ubiza igama lika Jesu. Bezalwane, the same power ekhona egameni lika Jesu Kristu. It is the same power ekhona uma ubiza umlilo. A minute to fire. Yes. Uyasho uNkulunkulu. Good God. Bazalwane, yonke into esinayo idinga ukuthi sidedele umlilo. Yes. Sizokuhlupheka. Bazalwane, sithi thina abantu banama monitoring spirits. Did you put ifone yomntwana wakho emlilweni na? Mfundisi Sibhiya, impahla esizigqokayo zidinga ukuthi zindlule emlilweni. Amen. Awukwazi ukuthatha impahla nje uvele uyigqoke nje uhambe. Ababesebenza beyithunga awazi ukuthi bakhonza muphi uNkulunkulu nokuthi bandlulise muphi umoya kule mpahla oyigqokile. Yonke into idinga umlilo. Ithayi idinga umlilo. Ibhanti lidinga umlilo. Ukudla kudinga umlilo. Cellphone idinga umlilo. Jesus. Ngakusho lokho nje. Mfundisi noBhanda. Sonke sila singabazalwane siyavumelana. Siphatha ama cellphone sonke. Njengoba siphatha ama cellphone sonke. I-cellphone ne-cellphone akusuwe otshela i-cellphone ukuthi update, but i-cellphone itshela wena ukuthi update. Amen. Now umbuzo wami, ubani lo operator i-cellphone ukuthi itshele ukuthi wena update? Jesus. I-cellphone iyazi kanjani ukuthi it is true for ukuthi ne update? I-software i-update. As much as singabazalwane siphila, my God, sidinga umuntu ozosi-update. And umuntu ozosi-update uNkulunkulu. And akazi ukusi-update kalula, but sidinga umlilo ozofika u-update izinto. Emabandleni sidinga umlilo, ekhaya sidinga umlilo.
wehla umlilo kaJehova iqale ma wawusuwehla umlilo kaJehova bazalwane istory la niyasazi istory angifuni ukuya kuso kakhulu la bekubhekane uNkulunkulu wamanga nomprofeti kaNkulunkulu into engiyithandayo uze uthi umprofeti kaNkulunkulu uqala udedela bona laba abakhonza abanye uNkulunkulu ukuthi hayi mbizene wena uNkulunkulu yabona kukhona abantu ekumele ubadedele baqale kuqala ithi mabaqeda ukuqala wena ubamba iback seat ngokuba uyamazi umkhonzi uyamazi ukugibela uyamazi uzombiza izothi mawubiza avele ngomlilo akuphule yonke haleluya Jesus lithi iBhayibheli baqala mfundisi benza yonke into benza yonke into abaprofeti bakaBhayibheli uma sekufika i10 yakamprofeti kaNkulunkulu lithi iBhayibheli before ma ezwenza zonke izinto uset the altar in order God abanye bethu ama altars ethu are not in order in fact abazalwana abanenge abanalo ialtar Amen. After setting the altar in order usethi babeka inkuni mabaqeda ukubeka inkuni babeka imvu yani yomhlatshelo after kubeka imvu yomhlatshelo usethi wo manini shoda namanzi mina mamnobhanda ngokwazi kwami inkuni mazimanzi asifuthi Amen. Unjalo. zenza intuthu phela but la sithola ukuthi ziyavutha noma sithola amanzi Yesu. Jesus. kanti bani losimkhonzayo njani losimkhonzayo he's a consuming fire umlilo kothula noma isimo simanzi isimo sibheda isimo singaphethi sizovutha haleluya sizovutha thina njalo sizovutha kuyo yona le generation engathibukeka iyadeleleka I don't care abanye sabahlekisile ngoKristu wethu njengoba sibuya kwiPassover nje izwe elingakhonzi uKristu wethu bathe wena uKristu ufa ngoMatshi samyeza ufa ngoMatshi avuke ngoMatshi neminye iminyaka ufa ngoApril avuke ngoApril I don't care ukuthi ufa nini uvuka nini I don't care about the date but I care about umnikazi wesikhathi oh God Jesus yabona nawe I don't care ukuthi sabakubalele ukuthi sekuhambe 5 years 10 years izinto zakho zingahlangana hayi mntaka baba musukhathazeka ngesikhathi khathazeka ngomnikazi wesikhathi ngokuba umnikazi wesikhathi uyakhona ukufast forward njalo siyaphambili umlilo mlilo wehla umlilo lithi iBhayibheli yama inqiko kaNkulunkulu yathi ngehla mlilo kaJehova Usibonakalise. Yehla mlilo. Jehova. Usibonakalise. yehla mlilo
ayihlale phansi. Yabazalwane ukuthi nina anazi ukuthi umlilo uyabizwa. Baba usibuya, let me share kancane a testimony. Ngakasindiswa ngisakhonza la bengikhonza khona. Sake sabizwa. I remember it was Sunday like this. Kwavalwa nemnyango, kwathathwa amaphepha, abekwa phansi. Nawabekwa phansi kwathiwa ukuze niphumelele jampani umlilo. Jump umlilo. Not knowing ukuthi awujampwa umlilo kodwa uyabizwa. Manje ngizomemezela bizana umlilo. Thank you, Jesus. Thank you, Mawehla umlilo. Mawehla umlilo. Jesus. Mawehla umlilo. Jesus. Mawehla umlilo. Hallelujah. Our God is a consuming fire. Oh, yes. Jesus. Angazi sipho bhekane naso. But nawe ungasidedela ubiza umlilo. Yeah. Angazi ukuthi ushayana na. Angazi ukuthi ubana nobani. Angazi ukuthi mbanga kanjani. Angazi ukuthi usethelwa ama trap kanjani. But today I'm here to declare. Thank you, Jesus. Umemeze ukuthi nomlilo. Akasithini umlilo. Yes, ma'am. Wehla umlilo kaJehova. Yes. Wawuceda umnikelo wokushisa. Nezinkuni. Uyabona umlilo mawehla. Babizela last time sashumayela kahle lapho. Babu zibele Asibi. baba ngikaluzela. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Umlilo kaJehova. Mawehla. Akekho uNkulunkulu engenawo amandla. Oh, yes, Jesus. Baba. God. Baba stella la plastic. Jesus. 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 Akekho uNkulunkulu engenawo amandla. Futhi uNkulunkulu unamandla ungamandla. Kunjalo. Amen. No power can be compared kuNkulunkulu wethu. Amen. Lethi iBhayibheli lidonsa lapho. Lethi iBhayibheli wehla umlilo Yeah. kaJehova. Mawehla wehla from ezulwini. Remember our God is a consuming fire. Yes. And uma wehla uNkulu umlilo wehla nepower. Jesus. Mawehla nepower, it doesn't matter ukuthi the container ehlela kuwo inani. Jesus. Yeah. Okay. It doesn't matter ukuthi wena ngamehlo akho ungabheka iplastic leli ubheka nezinto eziphakathi ukuthi sine value kangakanani. But umlilo Jesus. mawehla awunandaba nevalue yezinto eziphakathi ngokuba izinto eziphakathi without umlilo kaJehova asina value. My God. Then lithi iBhayibheli wehla umlilo mawehla umlilo kaJehova wadla yonke into. Meaning okungadingakali oshaphakaya kule container kwavele kwanyamalala kwayenza baba uyehla umlilo kaJehova udlale asiye manje. Wawuceda umnikelo wokushisa. Waqeda umnikelo wokushisa. Na umnikelo wokushisa wawulethiwe ulethwe kuphi kwi-altar. But i-altar lishoda ngani ngomlilo. Therefore masase altar sithi umlilo. Uma sibiza umlilo se-altar iminikelo yethu eza e-altar izodliwa umlilo. Oh, yeah, Umlilo uzoyenza umnikelo yethu ibe nevelu wehla wathi umnikelo. Mighty Jesus. Ah, Jesus. Umlilo wehla. Yes ma. Nezinkuni namatshe. Nezinkuni
My Ngiyawuzwa God. umlilo udla bazaba namanje ukhona umlilo ongedla manje Hey. Yeah, awunzima. hayi bazalwane Yeah. mina nami sibiya ngikhulele emakhaya bethi makuze uDisember singenaso istep 1 sokuthi siyenze inwele sibukeke uma wambe kathathije oh my god alifake emlilweni alikhiphe emlilweni alethe enhloko it might get ukulethe enhloko bese inwele basaya ngizophuma ngine SKL ekhanda abanazi bathi bengisesaluni kanti isaluni bengikuyo isendlini manje lo mlilo awenzi SKL kuphela udlala Hey. Oh yeah, Bongos. Hallelujah. Yeah. umlilo uma wambeka fakije bowenza itshe lifuthuma lelikhipha istyle but lo mlilo engikhonza my God awulethi vele kuphela empilweni yami but ushisa konke asha amathi Hey. asha amathi asha amathi nani ma Nothuli. Hey, usiyami. akokho kunye okukhulu Yeah. nakokho kunye okukhulu Yeah. lithi iBhayibheli lo mlilo awudlanga amatshe kuphela Yeah. awudlanga inkuni kuphela Hayi. wandlula Nothuli. wayodla nothuli Yebo. wafika kune dust Yebo. lo mlilo ngo-August uma kune dust asiboni nakahle sihamba sisula sithi bathi lo mlilo noma kunezinto ezingayobazalwane ezivala thina amehlo lo mlilo mawufika udluthulu uvele usuvula amehlo wadla lo mlilo Yeah. Jesus, lo umlilo. mlilo Umlilo. umlilo bazalwane Yes. umlilo Yeah. ehla mlilo Hallelujah. kaJehova kaJehova uzonakalisa ikhensa ikhona emzimbeni wakho Hey. ehla mlilo Jesus. iBP ikhona emzimbeni wakho Bonakalisa. HIV ikhona emzimbeni wakho ehla mlilo Jesus. uphethe izinyo ehla mlilo hey awusheta phaka urapapapa ila makatha yehla mlilo kaJehova uphethwe yini kune poverty Yeah. endlini kwakho ufuna ukwazi ukuthi yenza njani Hey, boss. njengoba sihleli la ithi wena umlilo yehla Yes, Samlilo. Oh, Nkosi. Yes, Jesus. kunani Endlala konke. Hallelujah. kunalento edli grocery kwakho kodwa namhlanje sila sihlangene la sithumela umlilo uzoya kwi grocery cabinet receive the fire Yes, Samlilo. Jesus. esikolweni emsebenzini bakuthelela izinto bathi awuzwe sidinga i-consuming fire mlilo Fire. Fire. Jesus. umlilo bazalwane sidingani umlilo musu kuba ikholo elibandayo njengempumulo yenja Ah, Jesus. Jesus. vutha be biza umlilo bizani umlilo bizani umlilo ingane zakho ngathi aziboni kahle wenzani umlilo zenzani ziyabhulishwa esikolweni sidingani umlilo Oh, hallelujah. Jesus. ma ngifuna ufundele lapha masinyane siyahamba ma ngiyaqeda Hallelujah. sawudinga umlilo kaJehova Ah, Jesus. Proverbs 26 verse 20 incwadi yezakha 26 verse 20 Proverbs ngokutshengisa yabona la mfundisi noBhanda ngifuna
ukukutshengisa ukuthi izinto ezoyenza ukuthi ungavuthi yini. Hallelujah. Angithi iBhayibheli encwadini yezenzo uPaul asesiqingini saseMelite egodola ukuze afudumale kubonakale the enemy wayenzani wabasumlilo. Thank you baba. Wabasani wabasumlilo ukuze isitha sibonakala. Okwamanje izitha zisakukankile awuboni na ukuthi uhleli nezitha inkinga yakho na Inkosi. uhleli nje uhlezi ukhala nabakhala siyagodola sonke siyagodola. Uthi economy bayakhala bathe kuyabheda kunalokho nalokho nawe ukhalisana nabo basumlilo ekukhala basumlilo. Seko. Basumlilo. You can't mawufika endlini kwakho bazalwane uyazi noma igrocery cabinet mfundisi nobani ingagqwala igrocery but uma ingaphekwanga eswemlweni akusukudla. Amen. Abazalwane bahleli nezinto zigcwele but asikakaye emlilweni. Zihleli kwigrocery cabinet. Ugcwele ngezinto ugcwele ngegrocery ye5,000 10,000 emzimbeni wakho and even millions and trillions emzimbeni wakho. Your problem lezi zinto awukhona ukudla kuzo ukuthi awukazifaki emlilweni. My God. Faka izinto emlilweni so that uzokhona ithanga lihleli but mase silidla sekushintsha igama. Yebo. Iflower mama uyabheka iflower masiqeda ukuyithenga kuphi eshop uphuma nayo ulwethe uya nayo endlini iflower nawe kuyilist yakho bhalile ukuthi udinga ini flower izohlala iflower but a minute uyisusa kwigrocery cabinet uyithatha uza nayo ufika lapha uyifaka ama ingredients uyishaya ngenqindi wenza wena usukusitshela ukuthi namhlanje kuzodliwa idombolo. Jesus. Ngeke umlilo awunkosi. Iflower bekuyiflower but a minute ma uyisusa kwigrocery cabinet usitshela thina endlini ukuthi namhlanje njengoba siphuma la esontweni bantwana bami siyodla idombolo nesbeef stew nana bazalwane iyashintsha iflower from iflower ibe yidombolo eso iflower ukhona kuyidla nje. Hallelujah. But a minute uyisusa kwigrocery cabinet. Hallelujah. Uyiletha ukuhlanganisayo mama nobhanda mawuqeda ukuhlanganisa okuhlanganisayo bese uyifakapi noma ungayifaka ama ingredients. Yebo. Amen. Bazalwane ngengibone njengoba ngisho ngithi mina ngikhulele emakhaya idombolo belihlanganiswa mama nobhanda omama balihlanganisa izalukwazi zihlanganisa masiqeda sithatha ingubo zimbozi sitsha sibeke ngaphandle langeni uma isuka ngaphandle elangeni ayisho ukuthi seyiziswi. Abangizwa labazalwane mfundisi baba uma isuka ngaphandle iza kuphi endlini mase ifike endlini ayisho ukuthi seyivuthiwe isandluliswa iswa kuphi emlilweni. Umlilo wona okhipha into oyidingayo ukuze abazalwane. Hallelujah. Umlilo yiwona okhipha izinto esizifunayo nalezi esingazifuni ngoba awuzi uzokunikeza kuphela wena lokho okuthandayo. Nokunjalo ufika umlilo ulethe ijudgment uhlukanise umfundisi nesono uhlukanise umntwana nesono uhlukanise umuntu omdala nesono. Umlilo ipurpose yawo ukwenza lokho. My God. Funda ma Ngokuphela kwezinkuni umlilo uyaqimeka. Hayi umama ngathi usheshe wafunda ngathi bekumele ayisho kahle niyezwa bazalwane because now angithi sithekini basana umlilo umfundisi subasa kanjani umlilo udinga inkuni ukuze umlilo uvuthe. Hallelujah. Jesus. Umlilo ukuze uvuthe
Uthingani? Inkuni. So namhlanje sizothi kini bizani umlilo. But lo mlilo lo nizobiza kanjani inkuni ningezani ningenawo? Yeah. Ungaba mfundisi noBhanda endlini ungaba negrocery ube nogesi ube nayo yonke into namabhodwe nanani ucove wenzeni uthi uzopheka but uma istove esizokubilisela lento singekho kuyafana so sinabo ngisho lemfundisi sinabo abazalwane abanayo yonke into Hallelujah. bashoda ngani umlilo baba bayawazi bazwele ngawo but kushodani inkuni funda ama proverbs Ngokuphela kwezinkuni ngokuphela kwani bazalwane kwenzakalani mama umlilo uyaqimeka. Hallelujah. ngokuphela kwani bazalwane umlilo wenzani Uyaqimeka. bazalwane nisakhuluma kancane Jesus. uhamba ngokuphela kwani Kwezinkuni. umlilo wenzani Uyaqimeka. uyazi mfundisi iprayer inkuni yokuqala kumele uyifake emlilweni Jesus. ubasela umlilo wakho Hallelujah. baba bangizwana ngithi mina Yeah. lithi iBhayibheli la ngenxa yani ma yokuphela kwezinkuni umlilo wenzani Uyaqimeka. uma uyikholwa lingathandaza unayo inkuni yokubasa umlilo Hallelujah. without prayer you can't call the fire Yeah. Hallelujah. Kanjani? ubiza kanjani ungenabo ubudlelwane necommunication naye Hallelujah. Inkosi. abasangizwana ngenxa siyahamba manje siyathanda ngenibona semkhathele siyathandaza ngenxa yokuphela kwendumiso Oh Jesus. Hallelujah. Jesus. shumayela kubantu abaronke namhlanje bazalwane benibheke ukuthi njengoba kuyi-big sunday ngizothozani nizothatha indlu zenu ozani nizothatha imoto Hallelujah. anginazo imoto biza umlilo kulethele lezo Kunjalo. hlukana nami ngithe maniqala ngathi kayi nikayi kajesu nangaya so ma unojesu uzazithola seek ye first the kingdom of God then the rest shall follow. Seek ye first the Hallelujah. kingdom of God then the rest shall follow. Yeah. Ngenxa yokuphela kwendumiso bamnobhanda umlilo uyaphela Hallelujah. bapha abazalwane noma ibandla noma usister noma ubrother noma umama noma ugogo ozothi noma ezihambele athi ungcwele akazi ukuthi uthini nokuthi kwenze njani izifike lengoma le nokuthi ene aze ayisho kodwa simuzwa nje ngoba ubasela umlilo uthi akuhambi kahle ngaleso sikhathi Kodwa Jesu. abantwana bakujikele ujikelwe yiyo yonke into uretrenchiwe nokuretrench By Jesus. kodwa wena uthi awu bazalwane ongazani nalomlilo lo ongwele Hayi. uzobuka ngamehlo enyama uyazi ukuthini umama kubheda kanje lapha yakwakhe Angithi babuka ngamehlo kamoya ngamehlo enyama abazi ukuthi wena ubonani mkhulu ongakile kunalo osizwe ngibiza umlilo Jesus. ngibiza umlilo Jesus. ithi izinto zibheda ngingasazi nokuthi ngithandaze ngithini bathi ngithi umlilo umlilo mawehle umlilo uze baba nawe ubaba ungazi ukuthi ene uzofika ungene nempuphu kanjani ngoba uretrenchiwe noma uhambile wayofuna umsebenzi wangatholakala bathatha abanye beplumbing wena washiwa bathi mawubuyela endlini uzuhamba nalomlilo mawufika egateini esangweni kwakho sikuze uthi
ubaba mayengena eminyango evula umnyango ngenxa yokuthi ubasela umlilo la ekhaya lingabandi umuzwe embiza athi you are the rose of Sharon, you are the lily of the vale, Jesus. you are the great I am that I am, you are my hiding place, my refuge. Kusho ubaba ogcwele indumiso ebiza umlilo. Siyabonga Nkosi. Mandumisi ingekho umlilo uyafa. Hallelujah. Yafa umlilo. Indumiso mayingekho. Oh, good God. Mayingekho indumiso umlilo uyafa. You know enye yezinto ebulala into umlilo yini? Uma umnikela ungekho baba. Hallelujah. Umlilo uyafa. Hawu Jesu. Ya. Bazalwane mamsibiya uma umnikelo ungekho umlilo uyafa. Uchaza ukuthini mfundisi? uJesu Kristu uyena yedwa vo ewumnikelo wehla ezulwini. Lento leyo umnikelo mfundisi noBhanda esiyenzayo la ebandleni siyenza into yaqalwa uye enguye. So ngamanye amagama uma uKristu engekho empilweni yakho Nkosi file umlilo uyafa. shama Uyafa fi umlilo. Nayi enye babu Sibiya eyenza ukuthene uma inkuni ingekho umlilo ufe. Forgiveness. Hallelujah. Uma uqolo lungekho umlilo uyafa. Ya. Uma uqolo lingekho bazalwane namkhulu angithi nibuye sibuya kuyo celebrate ku Passover ukuthene uJesu izwi lokuqala lisho Father forgive them for they do not know what they are doing. Uma forgiveness ingekho umlilo uyafa fi ngoba inkuni forgiveness. Hallelujah. Yona ezobasela umlilo wakho. Amen. My Aye. Jesus. Mawingekho forgiveness umlilo uyafa. Uyabona enye baba wami ebizayo Proverbs 26 verse 20 leshoyo baba ma ukuthene uma kungekho inkuni umlilo uyafa. Ngithi lisho njalo izwi. So uma ingekho right living, righteousness, Jesus. umlilo uyafa. Hallelujah. Ngiyakuzwa mfundisi. Ubiza kanjani umlilo ungekho righteous? Jesus. And into enza ukuthene noma umuntu osenza sibe righteous, do you know ukuthi is Jesus Christ? Hayi bazalwane. Amen. Kunjalo. Wena ngokwakho okay thi ukuyeke wena uholy kakhulu. Mina uqindi I'm nothing without Jesus. I'm nothing without Jesus. Angikho ngcwele ngaphandle kuka Jesu. Makungasusa uJesu nje mina ngikho ngcwele. yeah Makungasusa uJesu nje ningabona amahlazo. Makungasusa uJesu ngisho mina even in heaven I won't enter mangina Jesu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Into enyenza ukuthi ngivutha amalangabi womlilo it is Jesus Christ. It is his righteousness. Amen. Uyena ongcwele oyenza mina ngibe ngcwele. Ushaya makhaza wathatha ukungqola kwami wathatha izono zami zashayelwa kuye mina ngathatha ubungcwele bakhe. Jesus. Sibona sivutha amalangabi nje akusithi it is righteousness and this righteousness is Jesus Christ the son of the living God. Hallelujah. So uma ubungcwele bungekho anizukubiza umlilo anizukuvutha. Hallelujah. Ayithi namkhumbula uthini uJesu uthi bani ngcwele ngoba mina nginjani ibani ngcwele ngokuba nami nginjani ngingcwele.
can't ma. You can't. You can't. Thank you, I Jesus. righteousness bengekho ibulala umlilo. Nayi enye. You know la kungena unity khona. Umlilo uyafa. Ushaya. So Tobe, bazalwane. My Bazalwane. Jesus. Ngicela ni sihambeni. Where there is no unity, umlilo uyaqima. Hallelujah. Awukwazeki baba ufake inkuni mina ngiyikhiphe. Hey, Nkosi. United we stand. But masihlukene siyawa. Nayi enye ebulala umlilo la kungena peace khona. Namkhumbula uJesu mayengena baba nobani engena uvela athi ukuthula akube nani. Amen. Meaning peace. Ayibekini. Not only any other peace but the shalom peace. The peace that surpasses human understanding. Basibuza abantu ukuthi uba nokuthula kanjani kuqokozela kanje. Inkinga ukuthi wena you've got the shalom peace. Jesus. Waba nokuthula uthungwa kanje. Madoda. Waba nokuthula udeleleka kanje. Waba nokuthula nibizwa ngamagama. Waba nokuthula kuhlekiswa nangawe. Jesus. Abazi, I received the shalom peace. The peace that surpasses human understanding. Uma ipeace ingekho bazalwane. Hallelujah. Umlilo uyafa. Well, Jesus. Batshela bazalwane bona bafunda iscripture half. Hey, madoda. Niyakhumbula abafundi bakaJesu noJesu bangena emkhunjini. Alelu Jesu. Hallelujah. Sebayaminza ngomkhumbi. uJesu usho kahle kuba ukuthi uyakhosa inguphi over. You are going to the other side. Uma iqeda ukusho njalo uJesu kwangena emkhunjini kwalalo. Savuka isivunguvungu. Into oqala uJesu ayenzile yini? Akashongo ukuthi hayi thathani impahla siphumene emkhunjini. Hallelujah. Peace. Uvela wathi peace. Wathulisa umoya. Wathulisa isivunguvungu. Ay bazalwane, when peace is there, the fire of God shall come upon. Hallelujah. Namhlanje sikuyibig Sunday yethu. Angazi wena boy expect ukuthi uzothini kuNkulunkulu. Hallelujah. Angazi iphi miracle boyibhekile. But nayi imiracle enkulu ekhona. Jesus. Call upon the fire. Jesus. But before biza umlilo, awuzicheke wena kuqala. Jesus. Ukuthi njengoba ngizobiza kanje umlilo, ngubiza nje ukuthula nginakho yini. Ubumbano unayo. Noma wena la kufika khona izinto ziyadiphatha. Yeah. Jesus. Ngoba khona abazalwane baba abafika bangena esontweni. Mabangena esontweni bekunama group a right. Akha ama home cells. Yena ngokufika kwakhe ubhidliza ama home cells. Hey. Jesus. Namhlanje bazalwane ngizonqenga. Ngizothi kini ningasabi ukubiza umlilo. Bazalwane, keep the fire burning. Into esinqobisayo esenza siphumelele akusile pulpit. Yeah. Nasi isikhale esinye mama noBhanda. Uma izwi likaNkuluNkulu. Oh, Hallelujah. if the word is not there, umlilo uyafa. Hallelujah. Angithi izwa likho. Niyothandaza nithini ningakhona ukusebenzisa naye weapon. Ngokuba lesi sikhali enizolwa ngaso. Uma izwi lingekho, Hallelujah. umlilo uyaqima. Amen. Cela sisumeni sime ngenyanga. Namhlanje